Bona phinde ngibingelele nje futhi ngalesikhathi, ngalethuba, ngalomzuzu, ngaleli hora. Sibonge nje othandekayo, obabazekayo, engcwele, omuhle engimthanda njalo. Yazi uthando lakhe bantu kaNkulunkulu aludeleki. Uthando lakhe lunamandla, uthando lakhe lukhulu. Yithina kuphela uNkulunkulu esimthatha simbeke kwi-position thizeni ezimpilweni zethu. Yithina kuphela uNkulunkulu esimqhelisayo sithi awume kancane, awuthi uhlala laphayana kancane. Kuwena kuphela uNkulunkulu othatha ukuthi umshiye lapha enkonzweni ugoduke wedwa, umshiye laphayana ekhaya kini uhambe wedwa, umshiye laphayana. Yazi ngakhumbula nje amazwi ubaba ethi esecasukile ngathi mina khululeka, masewucasukile usufuna umshaya umuntu, ngizobe ngila eduze kwakho-ke mina ngizokubambela ukukholwa kwakho, ngikubambe kancane udile naye bese ngiyakubuyisela kona. Ungakulahla, ungalingi ukulahla, ngizokubambela nje kona ukukholwa kwakho. But angikho lapho bantu boNkulunkulu, ngisekuthenini uNkulunkulu ongumdali wamazwe nomhlaba, uYesu weNkosi yethu Jesu, ithina kuphela esimsusayo eduzane nathi. Yena uhlezi elangazelele, hlezi elangazelele, hlezi elangazelele, umkhwaze wena, umkhwife wena, wenze zonke izinto. Ngiyakhumbula nje ngenza umsebenzi kaNkulunkulu, bantu bakaNkulunkulu, ngelinye ilanga ngithi ngidlula bethi awu namadimoni lo, umuntu asuke aphume achele. Ngivele ngihleke ngithi Nkosi yami ukube yathi. Kuzona zonke izinto bantu bakaNkulunkulu, okubalulekile okusemqoka ukuthi sazi ukuthi ubude bendlela asizobazi ukuthi sizobhekana nani endleleni, ngoba ngisho uhamba endleleni awazi ukuthi uzohlangana nebhodlela ezokuhlaba, awazi ukuthi uzohlangana neva, awazi ukuthi uzohlangana nesikhotha, awazi uzohlangana nasiphi isihlahla, awazi uzohlangana nalutho, but ubona usuhamba endleleni. Okubalulekile okusemqoka, yazi uNkulunkulu the reason why futhi angasitsheli zonke izinto ngoba usuke efuna ukubona ukukholwa kwethu ukuthi kungakanani, which is something that is very powerful bantu bakaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu kubusitshela yonke into ngaba sikholwa. Sho njalo nje enye i-quotation ekade ngiyifunde ekuseni ukuthi ukuba uNkulunkulu usitshela yonke into ukuthi uzokwenzakalani ngaba sikholwa. Ngoba nobaba Abraham ngokukholwa wahamba waya la phezulu esithembisa uNkulunkulu amtshele lona, engabuzanga nokuthi Nkosi kuzowenzakalani endleleni, ngizohamba ngizodlani, ngiyaphi. Ngokukholwa konke siyakwenza, ngokukholwa uyanqoba zonke izinto, ngokukholwa ukuthi ngoJehova ngizohamba ngibuye. Anginayo imali yokugibela kodwa ngizohamba ngibuye. Kule interview ngiyaya ngokukholwa. Ithina kuphela esikufinyeza ukukholwa kwethu. Ithina kuphela esifuna ukuplana, sifuna ukumashonisa mase kushubile, sifuna ukwenza zonke izinto ngoba ukukholwa kwethu sikuthatha sakubeka phansi, sakudlala phansi kuhloka carpet osulala abadlwana eminyango. Ukukholwa kwethu sesivele sakwenza kanjalo. That is why ihloko sethi namhlanje uNkulunkulu besitshela nje kakhulu ukuthi ubunzima bendlela ungayazi. Ubunzima bendlela ungayazi. Because yazi ngangibuka even nasesikoleni athi umuntu ufunda physics, oh my God senzima kanje, ayingeke. Uthi linzima kodwa akalazi, uthi linzima kodwa akaze afunde khona. Ngenxa ukuthi uzwe omunye umuntu ukuthi physics imath yakhona ukuthi nokuthi, yazi bantu bakaNkulunkulu into ekumele siyazi emhlabeni nasempilweni ukuthi the fact that omunye umuntu uhlulekile, nomunye umuntu akakwazanga, nomunye umuntu kwenzeka ukuthi nokuthi akusho ukuthi nawe uzokwenzeka the very same thing. The fact that uthe angena kule interview room wafika wayifeyila akusho ukuthi nawe uzofika ufeyile mase uqhaqhazela. The fact that akenzanga kahle uthe ehamba kule ndlela waqhuzuka yena akusho ukuthi nawe uzoqhuzuka. Kahle kahle ukasho njalo nje isiqubulo sika baba ngisithanda kakhulu ukuthi ohlakaniphile ufunde emaphutheni abantu. Ngoba abanye abantu bathi hayi only the wise learn from other people's mistakes. Nhlobo, a wisest learn from other people's mistakes, not ima mistakes wakho. Uzothi ngoba nakho kwenzeka ukuthi nawe kuzokwenzeka ukuthi ayikho leyo nto leyo. Funde ephutheni lakho ukuthi okay lapha uqhuzukile wangena emgodini ngoba ngiyabona ukuthi unomgodini, nami mase ngihamba lapha ngizohamba eceleni ngizogudla ngithi. Uzothi hayi nami ngifuna ukuyongena, ngifuna ukuyofunda emaphutheni, inkinga uzothi vele uyangena ungabe saphuma wena. Kuzona zonke izinto bantu bakaNkulunkulu asazi ukuthi sihamba nemimoya eminingi yahlukahlukene. Khona uthi ovuke kubo wagqiza, ovuke omunye uchathile, omunye ugqumile, omunye wenze zonke izinto, azihambe nama-spirit afanayo. So akuzokwenzeka okufanayo. If sisamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, sihamba nomoya kaNkulunkulu, izindlela ziba nokukhanya kuyona yonke into. Athi umuntu ayibona wenze kanjani? Mina ngithe ngiyayizama nje into ukuthi angenzeka. Ngithe ngithi ngiyayifaka i-airtime yangangena indaba ingene kuwena. Hawu mina ngithe ngiyayiqukula nje lento ayiqukule kona, uyakwazi kanti ukuyiqukula. Asifani bantu bakaNkulunkulu. So masingabuki ukuhluleka nokufeyila kwabanye abantu bese sikwenza ukufeyila kwethu. Asingabuki ukuzama kwabo kungazameki bese sitshela ukuthi nakuthina kuzokwenzeka the very same thing because sihambe nama-spirits afanayo. That is why namhlanje ngalo myalezo uKristu umemela bonke abantu ukuthi wozani kimi.
mina amanzi okuphila, mina umthombo, mina kudla, mina moya wongcwele, moya weqiniso, ngoba ufuna ukusingcwelisa because konke ukungcola lapha emhlabeni ikona okwenza ukuthi impilo yakho ingahlangani, impilo yakho ingahambi kahle, ngoba uthola iziqalekiso zabazali bakho, zokhokho bakho, zakho, uqobo. So uNkulunkulu ufuna ukukuhlambulula kuzona zonke lezi zono khona uzokwazi ukuthi uhambe ngokulunga, indlela zakho zikhanye zilunge, izinto zakho zenzeke, bese konke kuba ngendlela efanelekile, ube nenjabulo nentokozo engapheliyo. That is uNkulunkulu athi tshala enhliziyweni nami namhlanje ukuthi uKristu wafela ukuthi sijabule kahle kahle, wafela ukuthi sithokoze, because into ethokozisa umuntu ukuthi yonke into ayithanda ukuthi ayenze iyenzeka. Ngithi akekho othokozela ukuthi ade uyozama kwangazame kwangathola lutho, akekho. But sonke sithokozisa ukuthi ngithe ngisebenza namhlanje ngahola, ngathola ukuthi ngithe all the things esigainayo, sikuzuzayo, ikona ukusijabulisayo, ukusithokozisayo, because lokho kuzosinikeza ini into esiyithandayo. Ngisebenzile ngizokwazi ukuthi ngithole isinto, ngizokwazi ukuthi ngiyithengele uchocolate, ngizokwazi ukuyithengele into emnandi engithokozisayo, engithabisayo. So uKristu ufuna ukuthi sibe nenjabulo spiritually engapheliyo. That is why wafela zonke izinto zethu ukuze mase sisazana naye singabe sisadangala, kepha sibe nokujabula ongunaphakade, because the richest person lapha emhlabeni akusiyena lo nama-digits awu-9 ebhenki lakhe, cha, kodwa umuntu o-rich lapha emhlabeni umuntu enokuthula nenjabulo, injabulo enguKristu Jesu, ngoba injabulo yakhe ayipheli kepha yangunaphakade. Yabo leyo nama-digits awu-9 lapha ebhenki lakhe, injabulo yakhe ikhona vele, ngayithokozisa, ngathenga zonke izinto ezimnandi, ngayithokozisa, gqoka obubende, ayithokozisa, nilala emahhotela, ayithokozisa jacuzzi, whatever, ngendlela angayithokozisa ngayo. Kepha ukuthokoza kwakhe if engenayo uKristu Jesu kungowesikhashana, njengesicebi noLazaro. Isicebi sasinebubende, sikwenza konke, sinakho konke, kepha kwathi sedlulile emhlabeni sayaphi eHadesi, esihogweni. uLazaro wayesifubeni sa-Abrahama ngoba wayekholwa enza intando kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu lapha emhlabeni, umuntu o-rich, uburich bangampela. That is why sesifuneni umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, konke okunye kuyonelisa kuthina. Singafuni ingcebo yalapha emhlabeni lapho kufika khona isela nenundu, kufohla kwebe, ngoba ingcebo lapha emhlabeni iyaphela. Ufunani? Ufuna i-TV ingqove engaka izofa, izoshawa izulu lento. Ufunani? Ufuna ukulala ngombhedo o-home choice, uzopatshaka vele ngelinye ilanga. Ufuna, angisho zonke lezi zinto siyidinga sibe nazo, siyisebenzise futhi sijabule ebukhoneni bukaNkulunkulu, but singabe igqila zazo size sikhohle ukuthi uNkulunkulu usiletheleni lapha emhlabeni, kube sizilethele ukuzokholwa, silethele ukuzosindisa, silethele ukuzoshumayela udumo laNkulunkulu. Esho njalo incwadi ka-Isaiah 43:21. Ngithanda kakhulu ukuthi bantu bami laba engizenzele ukuthi bashumayele udumo lwami. So umuntu wabani wena? Ngabe umuntu kaNkulunkulu noma umuntu waSathane? Ushumayela lophu udumo. Yabo indlela ogqoka ngayo khona udumo olushumayelayo. Uma ugqoka into emfishane, ugqoka amabhuluku, ushumayela udumo lwaSathane. Uma uluka iy'nwele nama-dread nama-extension nani, ushumayela udumo lwametuse, uSathane still. Ufaka ama-makeup, ufaka iy'nkopho, ufaka zonke izinto, ushumayela udumo labani? Leleya bathi Queen Mother lo hlala elwandle, ushumayela udumo lwakhe, ngoba mase uhamba usubuka abantu bathi uthawa ma uyithengephi, ulukephi, bese uyabatshela ukuthi wenze endaweni ukuthi bese naye uyithola leyo nto leyo, usushumayelile ivangeli lelo. Ngoba ushumayela ivangeli laNkulunkulu bese thina ukhonzaphi? Ngikhonza endaweni ukuthi bese beyeza nabangithi. So bantu baNkulunkulu ukuphila kwethu bethi ave gqoka kahle, ave gqoke zotha, ukhonzaphi umthetho wakhe? Ngikhonze ebandleni lokuthi, bese bayamaza uKristu ngendlela owenza ngayo. Hamba ushumayela ivangeli, bathi umthetho khona uhlezi njalo ukuthi ukhonza. About the fact that yonke into oyenzayo bese kuba ne-question mark at the end, iyona ndlela osuke usushumayele ngayo leyo, ngoba basuke sebefuna ukwenza njani? Ukulandela. Basuke sebefuna ukuphila njengawe, basuke sebefuna ukwenza njengawe. Esho njalo umfelethi uJesu Kristu, sabaninzi izizwe zonke abafundi nibabhaphathise egameni laYise leNdodana nelaMoya oNgcwele. So siyashumayela bantu baNkulunkulu lapha emhlabeni, siyashumayela ngayo yonke into esiyenzayo, siyashumayela. Siphuma, singena, silala, sivuka, siyashumayela. Umbuzo uthi ushumayela udumo likabani wena ngezinto zakho? But ukumenya kwethu bantu baNkulunkulu nanamhlanje kuseni, ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu zithi bantu phendukani, ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengo leside sinebhabhadiswe ngoba uphela izinto zonke sifikile, kanti ukufa kuseduzane kakhulu, ungaphuca leli thuba. Esho njalo incwadi kaMshumayeli chapter 9:10 uthi konke isandla sakhe sikufumanayo ukwenza, kwenzeka amandla akho onke, ngoba kukho umsebenzi namcabango nakwazi nakuhlakanipha endaweni abafile lapho uya khona. So konke singakwenza manje bantu baNkulunkulu asikwenzeni. Ubude bendlela nobunzima bendlela ungayazi. Athi umuntu nginzima kabi into ukuthi, ngoba uyazi kahle kahle mhlathi uma senziwe wena izoba lula.
Hawu unzima kabi umshado. Ngenxa yokuthi abantu bayakhala ethi umshado ukuthi nokuthi umyeni wami ungenza ukuthi, usho bani ukuthi nawe wakho umyeni uzobheva ngaleyo ndlela? Ngoba hlampe wakho umyeni uyakholwa uzobe eholwa uNkulunkulu, amtshele kahle uNkulunkulu ukuthi ungalingi uyenze unkosikazi wakho leyo nto. Hawu ngeke kunzima ukuthola abantwana, uNkulunkulu uzoba nawe. Qina, uma isibindi, ungene kwi-situation ungazi ukuthi kuzokwenzakalani, fohla. Uthi mina ngithemba uJehova, mina ngikhonza umdali wezulu nomhlaba. Ungayizwa ngabantu ukuthi bathe into ukuthi cha, shona khona. Ngoba khona abahlalela ukumosha abantu baNkulunkulu. Khona umuntu ongakutshela ukuthi kuvaliwe endaweni ukuthi kube kuvuliwe. Uthi uthi hawu ngithe ngiyadlula kuvuliwe nje athi benginganakanga. Uthi hawu kanti omunye aqamba amanga ngamasibomu. Ngoba abanye abantu bahlalela ukumosha, basebenzela ubumnyama, bama-Satanist, ama-hypocrites. So mina ngithi asifuneni uKristu ozosinika umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uzohamba nathi usisize kuyona yonke into. Ungafuni ukusizwa abantu, ungafuni ukusizwa umndeni, ungafuni ukusizwa abangani, ungafuni ukusizwa umuntu. Hamba ufuna ukusizwa umoya oyingcwele ngoba ngasibe ney'ntombi ezihlanu ey'hlakaniphile ezazinamafutha. Hamba usizwe umoya oyingcwele kuyona yonke into ezokutshela ukuthi okay, hamba la, uhambe la, uhambe la. Ngoba if uhamba ngokuthanda kwakho nangokubona kwakho, ila uzoshayisa khona imoto, ila uzobanjwa khona inkunzi. Ngomoya weqiniso uzokutshela ukuthi ungahambi leli side, hamba kuleli. Ngiyazi ukuthi ujwayele ukuthi uyikhiphe lapha imali kodwa ungayikhiphi le-ATM this time, ikhiphe esitolo. Enza u-cashback ongcono, enza ukuthi uvele uthi hayi bo phela ngijwayele ukuthi ube nenkani bo. Ingqwambe yonke umholo wakho wonke uhambe kanjalo just like that because awuzwa awulaleli. So asifuneni umoya oyingcwele, umoya weqiniso. Ngoba ungathi uthembe umndeni wakho uzoqambela amanga. Uthembe ini? Umyeni wakho ngelinye ilanga uzoqambela amanga. Because bonke abantu since abantu baNkulunkulu siphile enyameni, inyama iyisetshenziswa sobumnyama ngamasibomu, ungazi ukuthi kanjani. Umuntu abelula akhuluma into engayiqondile athi yazi angazi ngisho kanjani. Uthi uyambuza umuntu wena uthe nje athi hayi bangazi ngisho le nto, usho ukuthi ngangidakiwe. Hawu kubona konke abantu aze akhala umuntu wathi uyangithanda, hayibo mina ngithande wena, hayibo ngangiphuzile wena wawungaboni sasiphuzile kukhisimusi. So masihambe sifuna ukulunga, sifuna ukuphila, sifuna ukukhanya khona sojabula. uKristu ufele ukuthi sijabule. So bude nobunzima bendlela ukungayazi kodwa kusho ukuthi asingahambi. Sofunda ngendlela abantu baNkulunkulu, asihambeni siye eKhenani. Indlela izoba nzima, soshodelwa amanzi kodwa singakhali kuba Mose, sikhale sithi uNkulunkulu shuthi bevele engafuni, bevele ukuthi nokuthi cha. Asikhaleni kuJehova sithi Abba Baba. Indlela izoba nameva, izohlaba, izoba nzima, izodinga ukuthi isiguqe isithandaze khona lapho kunjalo. Akuzoba mnandi, kuzoba buhlungu ngoba uzovuka ekuseni ungathandi, kusemnandi ukulala. Ngoba uzomela ukuthi uzile, sisho isiyezi, uthi lahleka phansi kodwa kuyaphoqa ukuze uyithole lento oyidingayo. Kuyaphoqa ukuthi ukhuleke, kuyaphoqa ukuthi ukhulume ngoNkulunkulu, kuyaphoqa ukuthi ufunde iBhayibheli lakho noma ungalijwayele, kuyaphoqa ukuthi wenze intando kaNkulunkulu. So bantu baNkulunkulu ubude bendlela nobunzima bayo ukungayazi. Kodwa futhi kube besithiwa siyayazi bengesikholwa ngoba ubaba-Abraham asenze njengabo. Athi uNkulunkulu hamba Abraham, wathi kulungile Nkosi ngizokwenza njengokusho kwakho. Ungaloku ubuza ukuthi ngiyephi, ngobani, mangahambi kuzokwenzakalani. Iyona nto eyenza ukuthi balahleke, iyona yenza ukuthi abantu basale, iyona yenza ukuthi abantu bangakholwa. Bafuna ukuquestiona yonke into kanti ezinye izinto uyaquestiona usuphakathi. Ngoba kuyahanjwa konakele, isikhathi asikho abantu baNkulunkulu. Ukhona yini umuntu ofunda yonke information esasekhaya? Cha, isikole uyakusona, ufunda phakathi ukuthi kwenzakalani. I-training uyobona phambili ukuthi kwenzakalani. Kubona konke abantu baNkulunkulu, ezinkulu ezimnandi abazombuso wezulu sibantu phendukani. Umbuso wezulu sisondele, ihlengo nesindisi nebhabhadesi. Ngoba phela izinto zonke sekufikile kanti ukufa seduzini kakhulu, sikhole. Sonile kwayikona ngiyayithola nje sokulezela ukuthi kungabaza kuyisona kwayikona lokho. Masingamgabazi uNkulunkulu, masikhole, sicela siqinise ukholo lethu. Asiqinise isibindi, asiqinise amathambo, asiqinise amadolo, asiqinise imiphefumulo, asiqinise emandleni, asiqinise kona konke. Khona sihambe sibulungeni nasekupheleni phambuso bakhe. Ngakhohlwa uNkulunkulu ezonda isona, uNkulunkulu abuthanda obungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona YouTube Lihlithemba Mzobe, Facebook Lihlithemba Mzobe, Instagram Lihlithemba Wendy with I Am Mzobe, TikTok Lihlithemba. Nkosi ibe nani manje zophathe. Amen.